bathi sisinsizwa thina ubani bengavuma ukuba likhothanga sithi sisinsizwa thina ubani bengavuma ukuba likhothanga sithi mame ololo ngawa ongishele ngawa mshelewa mshele ngawa ongishele ngawa mshelewa mshele ngawa mshelewa ongishele ngawa mshelewa mshele ngawa mshele ongishele ngawa mshelewa mshele ngawa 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 mshelewa ongishele ngawa mshelewa mshele ngawa mshelewa ongishele ngawa mshelewa mshele ngawa mshelewa ongishele ngawa mshelewa mshele ngawa ongishele ngawa mshelewa mshele ngawa ongishele ngawa wengane zakwethu abahambayo abayemlazi amabhasi abo kuthiwa abashiya ala ku Smith Street kodwa kusasa ngo3 sizobe sila sizokhuluma nani sizobikela izwe ukuthi ekade sikwenza sonke lesisikhathi kube naziphi ithelo bese nginibikela futhi ukuthi njengoba nje ngishayelwe ucingo ngo9 izolo ebusuku kwathi waphuthuma wendoda uze lapha eduze kwendoda enkulu ephethelele izwe baba wethu Ramaphosa kusasa ngizobe ngisho ukuthi sifike sathini kodwa ningaze nethuke ningaze nibambu no umoya mina ngizalwa inkunzi unxaba uzohlunguhlungu ziyababa ziyashukula izidawu semthethweni laba bakagelayo uyabona laba bakagelayo mina obami ubudoda kabudayisi angisoze ngadayisa ngobudoda phakathi kwethu kunensizwa yakithi ethanda insizwa nomoya omuhle insizwa engesekayo kulomsebenzi akuyona kodwa enginika imali engaze niyilandele kodwa yangeseka kulomsebenzi engwenzayo namhlanje bemasha nathi inkosi yamamboma uMavavu umfoka sikhakhane ngicela sibingelele bafowethu ngithokoze
Silo ey'nduneni zonke ey'khona nabo bonke abaholi abakhona. Sibonge nje kakhulu amandla ey'nsizwa zonke ey'suke ey'fundile ngokuhlukahlukana kwazo ngokwazi ukubambisana. Engathi ukubambisana okukhona ey'nsizweni zamakhosi ngokuhlukahlukana kwazo ngisho abaqhamuka kwayo amanye ama-province engathi kungahlala kunje kuyacaca ukuthi sizonqoba siyabantu base-South Africa uma sizozwana ngale ndlela ekuzwana ngayo sizolalela abaholi bethu ekuyibona abasilidayo kuwona wonke lo mkhankaso. Siswele wona amandla ukuthi siwusupport umkhankaso wabafowethu kodwa konke ekufunakala sikwenze siyokwenza masiphila. Ngiyabonga. Niyabona wengane zakwethu, niyabona lokho enikwenze namhlanje. Niyofika masenihlanganiswe nabo bonke abantu insizwa bezilapha ko-200,000 Mboma kaMqhele. Bezilapha ko-257,000 insizwa ngoba siyihlanganisele phezulu sayiqoqa sayibhala ukufika kwazo. Uma sesihlangene nabantu labo bebehlanganiswe udadewethu uMangobese umama kwaZuma sizokweseka yena. Cishe abantu bebelapha ku-half wesigidi. 500,000 ngendlela bebebaningi ngayo. Akukaze kulimale lutho Mboma, akukaze kulimale lutho, akukaze kuphazanyiswe umuntu, sikhuzele sodwa nje Mboma. Baningi nje abanemvimbo yokuthi kade sebephuma eceleni kodwa insizwa inayo-ke inkinga. Azinayo inkinga ngoba nayo suke ebhedile phela. Inkomo phela engezwa amadoda igcwala amakhizana, inkomo engabuyi nje ekhaya igcwala amakhizana. Iyaquqa inkomo. Siyabonga Mboma mfowethu esikhathini sakhe esibhizi, esikhathini sakhe esimatasa ukuthi uzoba ingxenye yethu. Siyanibonga webantu base-South Africa. Siyanibonga wey'ngane zakwethu. Noma mina ngiqondene ney'nsizwa kodwa siyanibonga wemakhosazana nokungezwa kwenu. Siyanithanda. Siyabonga ngane zakwethu. Siyabonga amaphoyiseni. Siyabonga kuwo wonke amaphoyisa abephekezela iy'nsizwa. Siyabonga kubo bonke abaholi ababephakathi kwethu. Iy'nduna zey'nsizwa zonke. Yimina ebengicela iy'nsizwa phezulu. Ngicela ukuyidlulisela ukubonga bonke abaholi abakhona la ngiyababongela. Ngiyacela lapho ngisuke ngihlanganise khona iy'nsizwa. Ngicela ipolitiki ingangeni. Ngiyayicelela mina behlela amamashi. Nikwenza kunankinga. Kodwa lapha nje kusuke kuhlele khona mina. Ngiyanicela ingane zakithi. Vele masuyovota ngeke umbambe umuntu ngenkani, ngeke akukho into ephoqayo ukuthi uzomfunza ipolitiki yakho ngenkani. Umuntu uzoyivotela ngendlela yakhe. Ngiyanicela nina benkosi ngoba ipolitiki yasihlukanisa. Ipolitiki yasehlukanisa. Ngaba siyinqobanga lento ukube silwa ngepolitiki njengoba nizwa abanye abaholi beseka abantu bokufika bebebulala abantu la. So asizukuyivuma leyo nto. Wey'ngane zakwethu kusasa sizokhipha umhlahlandlela wokuthi kubhekwephi manje bazohamba. Asijika sisatshiswa sikwesaba ukufa sithathe imali sizinsizwa kuphela nje siqhutshwe nabo siyabonga. Insizwa sicela ikhululeke zihambe ngokuhlonipha zihambe ngokwehlukana zingahambi ihlabelela. Umsebenzi usuphelile abanesikhathi kusasa 3 abese sizoyihlalela lapha siyishayela ingoma kuze kuhlwe. Kusasa silapha sitshelizwe ukuthi insizwa nomsizwa Development Foundation isukaphi seyini enizweni yini soqhubeka siyenze futhi sasa.